Ufike ngempela-ke mawuphethe. Wakhamba usuvule bonke manje obhiya kwenzekalani? Hayi ndoda isitrebe ethi ufuna ukuphuza bonke kanye ngokuqeda akuyangidlula. Hey. Usane stress salento yakho le. Damshi. Ayibambi ngisho incingo zami lutho nje lutho. Hayi avele bushe bafethu. Ayikhale bafethu. Inkinga zakhe. System le ayihlale hayi ayikhale webabhema ayikhale. Lo uzophuza hayi kodwa sobona lo ukuthi uzophuza. Usheze oyinkawa ngapi sheza. Hayi madoda hawu nginonyawo oluhle madoda. Sipoza nje nenobhiya kodwa. Madoda come on ngazi ndotshwala ngoba singiphuza nje inkinga zakhe edalwe uwe lesi. Nguwe lo ngifake kulamanyaleni uthi uzophuza utshwala bami la. Beke mina khaseli ngiyiphuza khasa athi ngifona ngamani ufona no lelo malume udalike ngizophuza utshwala bami hawu ngamani ufona malume mobula 10,000 longa kunikeza wona sesiyaphuza nje. Awungifakele u500 ngifuna ukuthi ngithenga le insizwa nje utshwala siphuzo ngoba khona sebebuthengile. Ngifuna ukuthi abo hayi bazongishayisa lo bioda mase uqeda hawu ifaka hawu nazo ke malume hawu sibonke mfana ungaphuza mfowethu ushaya ikhasa noma ihenika hayi let's kana khokhinga kabi mina ade ngaxolela wena kabi ngakwethu awungithi malume akayifaka nje le mali ukuze sithenga obunye ifuthi hayi Wona mkhize abantu utshwala namaphilisi amanesi akusho ukuthi ziyahlangana lezi letha abazela kodwa ngizakuphuza ngiqede stress utshwala buyimpilo anishilo utshwala buyimpilo phuza come on hayi nina akakho abantu abaphuza hayi phuza siphuzeni so izencabange nokumbasa yemina laphansi dlamini yabo bafethu mina ngiyanithanda nonke la ngithanda abazele msukulo utshwala uqamba mama yolala manje awufuna ama-ARV asiqede stress wencanana wagcina ukutholela umsebenzi lutho ngoba bengizoyithatha i-CV yakho nganika phela ngoba la bengisabambe khona nakhona ngiyabheka nginika i-CV mina yabona akhonke wacamana ngibona madoda Come on, hlala phansi buya hlala la malume malume usiqishile phone amchaji phone ubuye ndoda ababuya evele saloleka manje uphuza nakho ama-ARVs kabazela lameni kabazela ani wabuka lofana nemali lofana wabuka nemali amali awuphuza kusasa aliphelele cha nangu ha ubuya nemali wachama zami zophuza fana ayepho mkhize dawa abantu ama-ARVs lakuqinisa uthashasho ukulalisana uthini avele thina tumalume umalume uthi kaya ayelani uthi malume imali useyifakile phela zami imali phela engithi umalume besebenzisela inye bank nami usebenzisela inye bank
mayifaka izozifikela kumina after insuku ezintathu manje asaphuze hayi wakwayenza lento aziyangena imali ayifakile yabona after kodwa ngoba izongena after insuku ezintathu yini ungahamba uboleka ama stand aboleka 500 khuleka wena uzophesha usuphesha after insuku ezintathu ngoba vele uma stand ngumhlalo omdala la mangabe kuyamisa axabene nje nawe ubonile ungawe phela bangibona la mathathika imali yethu uhambe nayo yondlela ezingane zakho yabona kodwa madoda hayi ngeke phela nawe ngizencabange nokumphaza Bulela, mastand. Dlamini. Mastand. Kwenze njani? Wena uzongiboleka imali. La ngicela ungiboleka. Ngicela mastand. Dlamini. Utakoleni Dlamini. Ukuthi ngidekwe imali lo tshalo bithengwe yimini imali yami. Wena ngicela ungiboleka imali engango 300. Mina ngizokukhokhela ensukwini ezintathu. Eseyimalini. Esiwu350. Kwazi Dlamini. Okay, 400. Kwazi Dlamini. 5. Okay. Linda la. Mongayikhokha imali yami. Uyazi. Ngiyakhokha. Mina irent ngiyakhenga. Awungiyeke rent ethi boleka imali nje ufuna upost nayo imali upost. Awunayo. Mongayikhokhi izimbili indlela. Yabona mina ama stand ngiyifuna impela imali kodwa hayi ngizokhoshiwa isalami ngihlebe phezulu ngempela mase ungikhulumela into engayini kulungile mbo ngithathela imali abo uthatha imali yabo ngilinde la awuthi tshela mina ethi indlela empeli mina ngiyithizwa mina ekhaya balazi ukuthi nginomfazi kake Dlamini asithenga abafazi bakho la qala wena undlingane ungasize zakho ngizwile okay thatha nayo imali kodwa ungene enganeni zami kodwa zimbili indlela mase mabiyikhokha yekubeni indlela nayo favorite uyangithanda yini ngizokuthola lapha emaklabhini bengingcolisa amatafula ngithangela kwakwasabi ngiyakhokha mina lo mali uNadlamini khohlwa uyangithanda yini na oh mudala na favorite uyangithanda